Ikhaya labantu asebekhulile KwaMashu eNyakatho yeTheku lithi uhlelo lokucishakonga ugesi lunomthelela omkhulu kulo njengoba kulukhuni satshe ukugeza nokwenza okuyangasethunjini konke okudinga ugesi. Nemindeni yabantu abahlala lapha igcina inexhala njengoba lezakhamuzi esezikhulile zinokulibala ukushaja amafoni azo uma ukhona ugesi. Nanku ke umbiko nomlondi Hadebe. Asibingelele sinamukele sikwaMashu lapha endaweni ekhaya labadala indawo igama ebizwa ngokuthi isezamazulu inkosi egcina abantu abadala lapha bangu 89 okusho ukuthi bazama ukuthi babe ndawonye ngaso sonke isikhathi bazithokozise kodwa isikhalo esikhulu njengoba bethi baphazamiseka kakhulu ngesikhathi ze-load shedding. Kanti eduzane kwami ngizokhuluma lapha noSibusisiwe azositshela kabanzi ngale ndawo ukuthi yiziphi inkinga abantu abadala bakhala ngazo lapha. Sibunge isikhathi sakho kafushane nje ngenkinga abadala bakhala ngazo. Bakhala ngokuthi isikhathi sokudla siyaphazamiseka ngenxa kagesi, so bagcina sebedla ngesikhathi esilate ngenxa yokuthi ugesi usukungekho, nanesikhathi sokubuka umabonakude nokulalela iradio abakwazi ukwenza ngenxa yokuthi ugesi usukungekho, nesikhathi sokugeza bagcina begeza amanzi abandayo because igesi ungasebenzi ngoba ugesi usukungekho. Mhlawumbe sesibheke nazo ezinye inkinga ababhekana nazo lapho kufanele bakhulume nemindeni yabo ngocingo okwenzakalani uma kulezo inkinga njengalezo. Isikhathi esiningi imindeni ayikwazi ukubathola kodwa abaningi sesikwazile ukubanika ama-phone numbers ethu omakhalekhukhwini bethu ukuze bazokwazi ukuthi babathinte kuyowetha amafoni bakhulume nabo. Mhlawumbe kakhulukazi siyabona uma ngabe kuba mnyama ezindlini uthola ukuthi abanye basuke besageza noma basuke behleli ndawonye nanokuthi akuvumelekile ukuthi basebenzise amakhandlela kulezi indawo. Mhlawumbe into enjengalezo nenze njani? Sisazama ukuthola amalambu lawa achajwayo ukuze azokwazi ukuthi akhanye ngenkathi ugesi ungekho, bakwazi ukubona la behamba khona, bakwazi ukuhlala noma bengasakwazi ukubona bona kodwa bakwazi ukuhlala babe ndawoni baxoxe. Asibonga khona isikhathi sakho. Kanti asibuye sizwe nabo abantu abadala ukuthi lapha endaweni esikhungweni baphetheke kanjani ngayo lenkinga yawo ugesi. Masibingelele sibonga kakhulu isikhathi sakho kafushane nje mawami. Yiziphi inkinga enibhekene nazo njengabantu abadala lapha esikhungweni uma kuhamba ugesi? Siyaphazamiseka kakhulu ngokuthi nje amanzi asuke ebanda ngoba ugesi ungekho, nokuthi-ke futhi mina njengoba ngingaboni nje emehlweni ngiyaphazamiseka ngoba ngiconcentrate kakhulu ukulalela iradio efonini yami, so manje ngingakwazi ukuthi ngizoshatha phela mase kuhamba ugesi. Asibuyisele intambo kuwena estudio.